akazange zabahlupha kodwa washintsha isimo samanzi. Wena umfuni into yoshintsha isimo samanzi, ufuna into ezogqilaza nento abazibulale. Amen. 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 Siyakhala. Uma ke ekulahlekela umuntu yoshintsha isimo samanzi, la kufakwa khona uyakhipha, la kufakwa la kuphuma khona ufuna ukufaka. Bambi ingane uthathe lokhu njani okiwi, uthathe no Colgate. Hawu wazwa nebhathi nazali ingane ephumisa ngemuva. Wazwa nebhathi amazinyo sathi sicutshwa lawo, wena sibona iColgate enganeni ifakwa ngemuva, eyathi iphumisa ngemuva. Noma ningathuli. Uyaprofeta tu la. Uyaprofeta. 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 Nithi niyamazi ushintsha amanzi ababa. Sathi ingane ethatha ukufaka kiwi shoe polish. Isicathulo lesi. Isicathulo lesi. Fake upolish kiwi shoe polish. Colgate toothpaste. Njoba nje ingane ushisa ibunu ifaka shuthe kwenziwani. Ujese khona. Yakothuza ishuthe. Ayebani shutha kabani. Shutha kabani yami thukishinyoni isole kabani. Ngikholwa. Ayifaki nebhuku ayifaneleke nayifakwa rompa leyami. Ngoba ngishaya ibhuku akayizifaki ibhuku ingane yami. Ntombazana yilo yazali na 3 years ayikazifaki ibhuku. Ayifaki shirompa. Ayifaki nerompa, ayifaki ingubo. Ekhaya umuntu ogqoka ibhuku uthusa. Hayi ngesifazana ufake. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah, ngoba lento engishumeza abantu funeka iqale ekhaya. Ina 3 years. Hayi kuyabanda ndingani izogula. Kuyabanda izogula. Kahle wena. Izogula. Kuba nodala qala isimo sezulu nomuntu. Kuba nodala qala. Hayi, kuba nodala qala. Isimo sezulu uNkulunkulu umuntu omdala kamvoyazi ukuthi uzosurvive emakhazeni. Naye mina 3 years yaphila. Ayikazi iguli. Ukuthi sewukhula ngandlela ukuthi wamanje nakho ayifaka ibhlungu. Sezogula ke manje ukuthi wana akayifaka ibhlungu. Mina 3 years ngeke izilifake over my dead. Mhlawumbe mase ngifile yolifaka. Ngiyangiphushusele ke ibhlungu nayiphushusela ibhlungu egcekeni. Noma kuthiwa ingane ingako, faka ikeke ingubo zayo. Yayikhona lo. Uyayikhona kodwa into zamadimoni baby show. Into zasamkhathi, into zamaministry yonke lento. Mawufunda iBhayibheli ku-Galatians lithi nigcina insuku nigcina inyanga hleze nganihluphekela ngeze. Oh baby show. Lapha mawufunda iBhayibheli oJobe baqalekisa usuku lokuzalwa oJobe. Baqalekisa usuku lokuzalwa. Baningi abantu yazi ngosuku lokuzalwa mawufunda iBhayibheli kwahlunyezwa amaKristu. Ama-birthdays, nalenye inkosi yathi ifuna ikhanda likalokhu njani. LekaJohane. Nge-birthday celebrate. Mawufunda iBhayibheli akukho la i-birthday ivela kahle khona. Ayikho neyodwa incwadi. That is why uJobe eqalekisa usuku lokuzalwa. But abantu abanomoya ingcwele bakhona baze bacelebrate phakathi amapulpit. Ngoba iBhayibheli ithi iBhayibheli uma nigcina insuku hleze nganihluphekela ngeze. Check in the punja piaka, Yazala, Ukraine, Uyazala upast. Yazala upasta, asimenzele nje Thanksgiving, simenzele intente, check the punja piaka. Amaqili, unogogo la ohlala endlini enethayo ukhulumethekile 10, enethayini, ngeke bathathe imali, kodwa makuzalele iqili labo lePC yabo mayizalo, bayithekela nje punja piaka, bathi sifunde ke elolokhu njani. No fresh cream, asifune icing sugar, sifune fresh cream. Kodwa nomzalwane la. Ugogo isanwazi intombi endala umfelo bazi. Kodwa ngeke baze bathi asixoxele imali siyomenzela somfakela iroof. Ahla kwenza imisebenzi yokhole. Phapha ukubuka nokupaqa emapulpit. Nje Bafuna nokuvela, bafuna